kuthiwa veza ukuthi lezi zinto ezivezwe la kwi-graph zibe function noma cha lama point aveziwe. Asiqale ke. I-function angithi siyazi ukuthi sithe i-function i-association ngaphakathi kwe-domain i-input ne-range i-output. So i-function isitshela ukuthi uma ufaka into kwi-function kumshini wethu lo uzothola umphumela owodwa, ungakwazi ukuthola umphumela owodwa. Uma ufaka u-x kwi-function uthola u-y kanje. Ngeke ukwazi ukuthi uma ufaka u-x kwi-function ungathola u-y, noma ungathola u-z, noma ungathola u-e, noma ungathola u-x, noma ungathola u-g. Ngeke ukwazi ukuthola into eningi. Akuyona ke i-function lokho, akukona nje i-function. I-function isitshela ukuthi ungafaka i-input uphume nomphumela owodwa. U-x usinika u-y, ngamele usinike u-y kuphela kwi-function. Ngeke ukwazi ukusinika u-z no-a. So u-x uma ufaka kwi-function usinika u-y. Asiqale ke. Lana kuthiwa soqala ngalibi point, asiqale ngaleli laphezulu. Leli point lisitshela ukuthi u-x uma u-1 la x le y lo y-axis ne-x-axis lokho ke u-x uma u-1 -1 u-y u-3. Lokho kuthi ke u-x uma ufaka kule function awuthi u-1 uma ufaka kule function uzophuma no 3. So uma ufaka u-1 kule function uzothola u-3. Ama-x values uyayifaka kwi-function uzothola ama-y values. Ebese ke ipoint lesibili lethu lithi u-x uma u-2 u-y uzosinika u-2. U-x uma ufaka u-2 njalo uma ufaka kule function u-x u-2 uma ufaka kule function uzophuma uzoqhamuka no-2 la. Uyabona ukuthi u-2 leli point liwu-2 kwi-x-axis liwu-2 kwi-y-axis. Ngakho uma ufaka u-2 kwi-function yethu uzophuma no-2. Lesithathu kwi-point lesu lithi ke u-x mawu-3 ufake kwi-function lo 3 uzoqhamuka nobani? Uzoqhamuka no-2. Output yakho kuzoba u-2 noma y value yakho kuzoba u-2. Ebese ke elesine point lethu ke yila qala khona ukuba nenkathazwana. Kuqala lana ke kuthiwa uma u-x u-4 u-x uma u-4 u-x uma u-4 ufake ke lo 4 kule function yethu uzobe usuqhamuka qala kuthi uzoqhamuka ne-output noma ne-y value ewu-5 bese baphinda bathi futhi uzoqhamuka no-1. Lokho impela kusikhombisa ukuthi akuyona ke i-function lesisebenza ngayo ngoba phela ngeke ukwazi ukuthi ufake i-input eyodwa uqhamuke nemiphumela emibili engafani. Ungeke ukuthi u-4 usinike u-5 u-4 futhi uphinde usinike u-1. Lokho kusitshela ukuthi ke lama point ala kwi-graph yethu awawona ke ama-function ngoba phela leli point elilodwa lisinike imiphumela emibili. Singaphinde senzeke futhi into ekuthiwa yi-vertical line check la masidweba umugqa nje sisuka phezulu siya phansi noma suka phansi siya phezulu sibone ukuthi lo mugqa uthinta ama-point amangaka. Uma uthinta lo mugqa ama-point amaningi kunelilodwa lokho kusitshela ukuthi into esisebenza nayo akuyona i-function ngoba i-function kumele umugqa uthinta i-point elilodwa ngoba i-output yethu iyodwa ke input yethu.